Lengqophamlando yomcimbi izohlanganisa ngaphansi kophahlo lodwa zonke izinkakha ezisendimeni kaqedisizungu eziqhamuka eminxeni eyahlukene. Umgqugquzeli walomcimbi uSifiso Khalinjana uthi babone ubumqoka bokuhlonipha ekhaya wonke amaciko aKwaZulu Natal enza umsebenzi oncomekayo emhlabeni. The visionaries and the founders behind the concept, they've looked into the fact that there's so much talent in KZN. There are different types of entertainers. We want to acknowledge them. Amaciko athi kuyinjabulo engenasilinganiso enhlizweni yawo ukuhlonishwa ekhaya. Phezu kwalokhu akholwa ukuthi lo mcimbi uzothuthukisa umkhakha wezobuciko esifundazweni. Sineminyaka excel as amaciko, so to be finally recognized kwenziwa something for ekhaya. Sazi ukuthi before siyaphesheya so kunama awards nginali awards engalwina ekhaya. Sijabulile kakhulu ngalolu hlelo lolu oluzophakamisa iKZN oluzogqugquzela likhuthaze futhi nabanye abafowethu nodadewethu abakwi entertainment industry. I think it's a great initiative. Most of us KZN artists, I mean, we moved from KZN back in the day because there was no infrastructure for entertainment. Ama awards lawa silindele ukuthi enzokukhulu njengoba esho ethi KZN Entertainment Awards ukuthi italent la ekhaya liqale livezwe la ekhaya. Lo mcimbi uzobamba neqhaza lemqoka nesekuthuthukiseni umkhakha wezokuvakasha kwaZulu Natal ngokunjalo nokuqhakambisa ukuthi isiko namagugu aKwaZulu kucebe kangakanani. Lo mcimbi uzobanjwa mhla zi-15 kuZibandlela nonyaka.